said the wop bap, the loop bap, the lock bamboo, said the bap bap, boogie the boo. Hey, 4310 mkhuba yasebusuku athathe ngaleli gusheshe kufake enandi ebusuku ngabo 12 uzobona kwenzakalana Ozala wena wathi uphonse ngakenda. Yini manje? Ifoni yami le. Lalela la usakha molando mali umbaba. Uzobona ngoba. Hatha masamsha. Manje inkunzi mina lana manje. Angiphuca ifoni yami malume. Ubalo. Angimazi mina. Uhleli lapha ungiphuca ifoni yami nkathi ngithumile nje wena nangiphuca ifoni yena malume. Uphetheni? Akaphethe lutho. Phethe lutho? Akaphethe lutho razo. Uthathele ifoni yami nje ngazi lutho. Mama, akaphethe lutho? Akaphethe lutho razo. Woza samba. Umele. Uzoqala ngawo. Sasambita kanje kangaka. Safika manje razo nangu yena razo. Yena lo? Uyena lo ngisasele ifoni Yena yami lo. mbongo. Iphi phone namshanamo? Iphi phone namshanamo? Hayi malume cabanga ngoba ngimdlalisa. Hawu. Malume. Malume wakafe klam. Cabanga phela ngoba iphallet gun bese ngiyakudlalisa mnganami. Soyis, bamse soyis. Malume wakafe klam. Mina iphone yakho. Hawu ngiyabonga malume. Ngiyabonga kakhulu malume. akudalwa kuyasetshenzwa sivula itolo zamabhantiti masifuna into yokwenza suka amabememeza usodizwa ngegoli fast manqaba nento yokuthenga. Cops and paramedics swarm over the scene of a multiple homicide. It was a sight even these hardened professionals would never forget. Inside, a woman sprawled on the living room floor.